ukuthi impela ngingumntwana kaNkulunkulu. Angisazalwanga ngokwentando kamama nobaba, angisazalwanga ngentando yenyama, angisazalwanga ngentando yegazi lomuntu, kodwa sengizelwe uNkulunkulu okungaye uJesu. Lithi iBhayibheli yena uJesu Kristu eqaleni bekadengulizwi, ethengulizwi uJesu abe uNkulunkulu endaweni, athe uNkulunkulu Jesu uqobo lakhe abe uNkulunkulu. Elithi iBhayibheli kuverse 14 yena lo olizwe kade khona eqaleni wase wehla waba inyama. Ekwehleni kwakhe wehla ethwele umusa kanye neqiniso. Elithi izwi lenkosi ekwehleni kukaJesu esuka ekubeni ulizwi esezoba indodana kaNkulunkulu. Ngokuba lento ukuthi khona uNkulunkulu Baba, kube khona undodana, kube khona umoya ogcwele, iza ngokuthi ulizwi lokade khona eqaleni ulishile inkazimulo yokuba ulizwi, ebese wezoba inyama wehla wakha phakathi kwabantu. Elithi iBhayibheli sabona inkazimulo yakhe injengenkazimulo yozelwe yedwa, uyena lowo Jesu owayekhona umhlaba ungakasekelwa. Elithi izwi lenkosi ekhalweni kwesikhathi wabesehla ngenkathi abantu bonile, ngenkathi abantu befanelwe ukulahlwa, ngenkathi ubudlelwane phakathi komuntu noNkulunkulu buphukile. uJesu wasewehla ngokuba lokhu kuhle kuyamchaza uNkulunkulu, kumthinta ngaphakathi uNkulunkulu, kuyayithola indawo enhlizweni kaNkulunkulu ukuthi abantu basindiswe ebese befinyelele ekulazini iqiniso ngokuba munye uNkulunkulu, munye futhi nomlamleli phakathi komuntu kanye noNkulunkulu. Umuntu uJesu Kristu ake ngimemezele namhlanje ukuthi kuyena lowo Jesu esidinga igazi lakhe, ngokuba kuye oletha ukuthula phakathi komuntu noNkulunkulu. Ikhisi kwabaseRoma chapter 1 chapter 5 verse 1 uthi manje sibe phakathi kwethu sinokuthula phakathi kwethu noNkulunkulu ngaye uJesu Kristu, ngokuba umvuzo wesono ungukufa, kodwa isipho sikaNkulunkulu singukuphila okunaphakade kuyena uJesu. Ngizomemezela namhlanje ukuthi nguJesu omdingayo. Endileta ukuthi uyamdinga uNkulunkulu. Ngithemba ngabe ngihlala naye ngiyibuza lento yegazi, wangitshela uNkulunkulu ukuthi zikhona ezinye ingcebo zakhe azithumela ngaphambilini, njengoba nathi namhlanje usithumile. Zazenza izimangaliso, zazenza izibonakaliso, kodwa inkinga ngazo ukuthi igazi lazo alimhlanzi umuntu wangaphakathi. Amen. Babekhona o-Elijah, babekhona oMoses, zazikhona ingceku eziningi, zazikhona futhi nezinye ezinamabandla amakhulu okunamhlanje ziyadunyiswa ziyakhonza, kodwa inkinga igazi lazo aliletha ukuthula phakathi komuntu noNkulunkulu.
lithi iBhayibheli mangawufunda incwadi yameHebheru chapter 9 lithi izwi lenkosi umpristi omkhulu eTabernacle wayengena kanye ngegazi engeneni kwakhe ngegazi wesuke enza umhlatshelo wokuthi isizwe sikaNkulunkulu sihlanzwe. Kodwa inkingi ukuthi wayithi mangabe liphethe igazi lezimvu, ephethe igazi lenkomo, ephethe igazi lembuzi, wesuke naye eyokwenza lo umnikelo naye ezifaka lapha. Kodwa ke uJesu mangabe sefikile engumpristi omkhulu, lithi iBhayibheli akangenanga kwiTabernacle eyayenziwe ngomfanekiso wale tabernacle esizulwini. Mhlawumbe asithi ukuhlehla kancane. Kunendawo uNkulunkulu ayeyinisele ukuthi akhonzo kwenziwe khona iminikelo. Elithi iBhayibheli yayinjenga nokuthi mangabe singalinganisa ukuthi mangabe singafaka isenqo la noma sifaka ikhethini livale lithi lapha yangaphandle indawo lethiwa eyangaphandle khona kukhona indawo la kuhlatshelwa khona imbuzi nenkomo nani kodwa zona inkomo azingeni ngaphakathi zihlatshelwa lapha ngaphandle bese kuthi la ngaphakathi endaweni yokuqala ila khona kunetafula khona elinezinkwa zokubuka nethile zibani la kade ngena khona bonke abapristi bonke abefundisi bese kuthi la indawo engcwele ngcwele la kungena khona umpristi omkhulu kuphela nakhona akangeni igazi engaliphethe. Amen. Into emqualifiyisayo noma emnikeza amagunya ukuthi angene ngaphakathi igazi azonikela ngalo la endaweni kaNkulunkulu. Elithi iBhayibheli wayengena kanjalo kanye ngonyaka enze lo mhlatshelo. Amen. Kwafika isikhathi la khona uNkulunkulu engayithandi imhlatshelo enjalo ngokuba kwase kumkhuba wabantu ukuthi umuntu uzokwenza noma yini bese azi ukuthi ngizothenga inkomo noma ngizothenga imbuzi noma ngizothenga imvu ngibeka isandla sami ekhanda layo emva kwaloko bese ngithatha izono zami ngizitransfele kusona noma ngiyithumelele kusona bese iyona iyafa endaweni yami. Amen. So la into ekwenza ukuthi umpristi omkhulu akwazi ukungena igazi. Amen. Njengoba nawe kini uyazi ukuthi idlozi lakini mangabe senifuna ukuthi lenze izinto zangempela anifiki nje nifike nithi hey nibize isithakazelo zakini kodwa nilithetha ngembuzi noma ngenkomo ngokuba izwe lakomoya alikhulumi igazi lingekho. Sengafika ke lento uNkulunkulu kade engixoxelayo. Amen. Izwe lakamoya uNkulunkulu naye akaveli nje kube khona ukuthethelelwa kwabantu nokubuyisa kwabantu ngaphandle kwegazi kanjalo nemibuso namadlozi niyazi. Endikhuluma kahle ngoba mina ekhaya besinokhondolo lezangoma abaningi bayazi ukuthi thina besilongcobo kuthiwe khona isezangomeni. Amen. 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 So lento yokuthi idlozi lithethwa ngesilwane ngiyayazi in and out. Amen. Amen. Kwadla ukuthi ke khona igazi elingaphezulu kwalawo magazi. Amen. Okuyilona igazi namhlanje uNkulunkulu athe angizomemezela ngomnikazi walo ukuthi ukuze uthole iaccess kulona awukwazi ukuthola igazi elinomnikazi ngaphandle kokuthi uthole umnikazi bese etholeni kwakho umnikazi ebese uyalithola igazi lakhe. Amen. Namhlanje ngizoshumayela lo yonto ebusuku. Amen.
ukuthi kule nkinga zonke obhekene nazo kukhona igazi ekumele likhulumele ngenxa yokuthi impilo ayikho physical njengalokhu uyibona i-physical kodwa kunezwe lakamoya la impilo iphehlwa khona. Ngiyakhumbula nje ngo-2022 kwakumhla ka-20 July la engashayiswa khona imoto engathi mangabe sengihlala kahle noNkulunkulu ngambuza uNkulunkulu angibhayisi mina nje nguphakamane number 1 into ehlangene nokuqaqanjelwa ngibalekela ngenyawo zombili. So lengozi angibonanga ukuthi enzakale kanjani. Ngabe uNkulunkulu esengitshela ukuthi no, lengozi ibikade icalculatiwe ikhandiwe ukuthi ngalesi sikhathi futhi izobukeka kuyingozi nje njengezinye ingozi. Bengilusa amagusha kamkhulu ke lapha ekhaya ngiyowalanda ngesikhathi ngishawa imoto. Baba zivele laba abayikhandayo ukuthi amagusha kithi asaphaze kumgaqo. Ila ehamba khona nje awahambe emaphasejini. Amen. So bayicalculator ngendlela bayicalculator ngayo uNkulunkulu ke wangisindisa ngathi mase ngihleli nawe wathi bengifuna